Nginibingelele nginamukele ukuthi Abizolo TV sicela uma kusuku lakho lokuqala ulike ungakhohlwa ukuchofoza subscribe button. Sekusabalala ividiyo ezinkundleni zokuxhumana nekhombisa isimo esibi somlingisi uGlenn Gabela aphila ngaphansi kwazo. Kule video uGabela nowaduma kakhulu ngenkathi elingisa indawo kaMfundisi uMdletshe Kozala kuvela egumbini lakhe la ahlala khona engenakho ukudla kanti kwisiqandisi sakhe ukhona amanzi odwa. Lo mlingisi kuthi usedla imbuya nguthi futhi ikati lilele eziko njengoba elala ephuze amanzi odwa isikhathi esiningi. Lo mlingisi uke walingisa kuShaka Zulu, Yizo kanye noZalo ukubala emidlalo embala ake alingisa kuyo. Usola uZalo ngokumusha impilo yakhe njengoba lwanqamula inkontileka ayenayo nalo. Nokuyilapho izinkinga abhekene nazo manje zaqala khona. Lo mlingisi ucela usizo kunoma ngubani ongakhona ukunikela nganakho ukuze naye azophila impilo efana nawo wonke umuntu. Umfanekiso wevideo oqoshiweyo nekhombisa isimo esingesihle nomlingisi ahlala ngaphansi kwaso iyalandela. This what our actors are subjected to. Impilo nje nayi award yakhe Glenn Gabela. Ngicela nibuke indawo ahlala kuyo. Ngicela nibuke indawo uGlenn ahlala kuyo. I want a decent life. I want to live decently like every normal person, you know what I'm saying? Which is why in the lama attempts I'm trying to engage nabantu, you know what I'm saying? I want to grow the film industry so that these young up-and-coming performers don't end up like us. You know what I'm saying? I want for their lives to be better. I don't want for them I mean, you listen to the stories of all the veteran actors, right? When they pass, you listen to the stories told, you know, how they struggled, you know what I'm saying? And almost all of us, when we reach this age, you reach a stage where, you know, we no, it's a pity that angikwazi ukucela, you know what I'm saying? Ukucela for me now, it's very hard. It's very hard. South Africa is right? That's all I need. Just to live decently. I don't need to be rich or anything. You know what I'm saying? I just need to live a decent life. You know what I'm saying? I need to live decently. South Africa, this is our icon. So nathi asinani size nalokho size nakho. It's not a lot, but please reach out to him. Akukuhle nasi.